Hawu hey cishe ngakubona. Hey abantu banenkinga la ngaphandle. And abanye baze bangisendela ama inbox, bangisendela ama email, bengibuza imibuzo befuna usizo. Sizoke nje sithi shwi la embuzweni enguthathe kusisiwe othi wenze njani uma ufuna abafana bayeke ukukushela. Lokho kulula kakhulu. Akathi sathuyeza nje kwena sawubona sisi uphenduke kanje. Emva kwalokho mase uthi yebo but akekho umfana ongaqhubeka kushele esekubonile kahle uthi noma ngabe kuthiwa ukuthanda kangakanani noma bekuthiwa umuhle kanjani uma nje wathi ayikho indoda ekwazi ukubekezelela ilento le never uzahamba. Asike sidlule imbuzweni esibili enguthathe kuntombi othi wenze njani uma ufuna amaphara ayeke ukucela imali. Lokho kulula kakhulu. Alethi liseza kanje iphara vele ushine eye contact emva kwalokho ulicela imali eqala. Akekho umuntu ongacela imali ekubeni nawo umcela imali. Ayihlali macela celana la ngeke asaqhubeka acele. Ushine nge-counter attack. Bese ke umbuzo wesithathu osuthathe kuben othi wenze njani uma ubanjwe cheate. Well kulula kakhulu. Oqala nje zenza isilimo. Okwesibili imbuzo emva kwemibuzo. Okwesithathu iba nolaka mase ugxeka into ayithandayo ugxeke mase uvala ifoni noma uphuma uhambe endlini. Awuthi kuvesela ivideo ukuthi yenziwa kanjani lento. Hello. Ngithandeni ngicela ukubuza bandla. Uyini wena noSmart? Sabantu. Lo ngifuna isilimo ngifuna ube specific nje uspecify wena noSmart yini? Ha? No. Mark. Mina ngumuntu. Oh my god. Wesilisa. Yena umuntu wesifazana. Kodwa still soba u2 sisabantu. Ngithandeni ngiyislima mina. Ngiyislima mina. Uyini? Ngiyislima. Akumina ke njalo osho njalo wena uthi uyislima mina ngazi ngisho lokho. Ngithandeni uyajona uSmart? Ngithandeni uyangishithela? Ha? Ukuthatha lokho. Ngibonile ngithi ngibuka ithombe ngasongena WhatsApp. Iba wena ububuka ithombe efonini yami nombubhe ko WhatsApp. Bengibuka ithombe yangena message yathi qing. Pho usufunani ku WhatsApp? Imessage ithe qing ngathi ngiyabheka. Ngithi ufunani ku WhatsApp? Imessage ithe qing. Akunandaba ukuthi ifoni ikhala ithi qing. Usuyaba ngathi wona uthatha ifoni ubuka ithombe ufunani ku WhatsApp? Ngithandeni uyangishithela? Uyabona awungiphenduli uma ungibuza. Uma ungibuza ngiphenduleni uyathi angikuthanda ungaphendula. Ngiyinto ethanda ukuphendula. Uyazini yangicika lento yakho njalo uma ufaka imakeup wena uloku uyesibukweni uthi yangicika lona futhi bye bye. Ubonile simple. Mawukuthi uyafuna amanye lamathiphu nawe ungangi inbox.